Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uthobeke amanxeba umculi kaMaskandi uSgwebo Sentambo emva kokuhlabana ngendondo ye-Best Maskandi kuma-SATMA Awards bebanjelwe endaweni yaseMpumalanga. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibuka khona le video. Mangoqala usijonela lelikhasi wamwelekile igama lami ngusibonga konke wakandwando. Mothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Kube umthoba nhliziyo umculi kaMaskandi ehlabana ngendondo ye-Best Maskandi kuma-SATMA Awards osukwini la izolo uSgwebo Sentambo emva kokuthi izinto ngamhambeli kahle neze unyaka wonke la azaphumela khona obala wakhala ebalisa ngokubulawa indlala emva kokuthi uthi wakhipha ingoma eyikhuluma ngozuma uthi ke izinto ayiphindanga zahamba kahle neze oba wayengasaqashwa emcimbini eyahlukahlukene kodwa emva kokuhlabana ngale ndondo ujabule kakhulu uSgwebo wabeke esebonga abalandeli aphandle uthi ngikhulume kakhulu awuzibonela ukuthi ukhulume noma ubonga abalandeli wathini uSgwebo Sentambo awubambela. Bafowethu namhlanje indondo engeweniswa abaculi bakaMaskandi bonke ebebengikhankasela nabalandeli babo. Ngiphinde ngibongele indlamlenze uKhuzani mfaka mpongose. Ayike bafethu senizwele ubonga uthini uSgwebo Sentambo. Nathi njengezwide media asithi halala uSgwebo Sentambo. Mahlabela phambili noKhuzani impungose akasalanga ngaphandle. Lakala khona amuka nendondo yokuhlonishwa ngamagalelo akhe. Kukho konke okuhle asekwenzile emculweni kaMaskandi. Ujabule kakhulu ke ukuhlabana ngale ndondo eyinqayizivele. Uthi bengalindele neze kodwa ke uthi lokho kusho lukhulu abesebonga abalandeli bakhe nabo bonke abantu abahlezi bemtshengisa uthando nokumeseka. Uthi ke ubona lokhu kumtshela ukuthi usekwelinye izinga. Akuvamisile ukuthi umuntu ahlonishwe esaphila. Indaba ke lezi bafethu ezinhle kakhulu ke kumaciko kaMaskandi. Lokhu kutshengisa ngokusobala ukuthi basebenza ngokwekhanda. Sithi halala ke mfoka Khoba okuhle kodwa bafethu ke mina njengentatheli ka-YouTube sengiyaphela khona la. Ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngazo zonke engithe ngakuthulela zona usuku namhlanje. Ngithi ke awungibambe evidweni elandelayo nazo.